Sanibonani wey'ngane zawethu, ngibingelele. Webafowethu, i-Chiefs iyafa and into ebuhlungu ifela emadodaneni akhe lo baba ewuKaizer. Ifela emadodaneni akhe, yabo. Iwona amadodana awathembile ukuthi ayobamba ifa lomndeni, kodwa ekubukeka engathi balishonisa phansi bona amadodana akhe, yabo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ifa lakho life usalibhekile usekhona nawe uwumzali, kodwa ubone ukuthi into esikwenzele kanzima iyashabalala. Abafana laba abawu-2 ba-useless, useless. Angazi ngayichaza kanjani, kodwa ba-useless, yabo. Ayikho into abasinikeza yona thina singabalandeli. Abasijabulisanga ngalutho eminyakeni lokho, noma ngithi nje since bayithatha yaba ngaphansi kwabo, ayikho into abasayenzile engathi iyasijabulisa thina. Ayikho singabalandeli. Kunalokho i-Chiefs bayishonisa phansi more kunakuqala. I-Chiefs ngicabanga ukuthi ngeke kweyi-team engaka ngoJanuwari awusayinanga nomdlali oyi-one awusho wena ku-right, yabo. Nabo coach laba o-translator usala nabo uthi ba-right, kunomqeqeshi owamqasha uthi wena bona ba-right bona. Bafana cha, hhayi no bafana. Kunamba 9 siyabuyela. Mina ngiyibukile nje namhlanje, ngiyibukela igemu namhlanje, angikhulumi ngomizwa. 0 shot on target, 90 minutes. Hhayi bafana ngeke. 2 goal attempt. Phela i-goal attempt bafethu eyamabhola la okuthiwa hhayi ukhahlele even outside 18 area iphumela ngale dlula ukukhahlela. Hhayi bafana, ayikho leya nto leya. O-coach bethu ba-useless, i-management yethu i-useless. Engicabanga ukuthi labalandeli laba bathi asingaphinde siye e-stadium ba-right, ba-right kakhulu. Mina vele e-stadium ngigcinile, angiphinde ungibone ngiya up until i-management yenza into e-right bona. Ngoba kanjena nje hhayi siy'phathisa ngenhliziyo ebuhlungu ngoba ayikho into ezolunga lapha. Hhayi ayikho bafana, ayikho. Sekudliwe amagemu awu-4 elandelana. Hhayi ayikho le nto, hhayi nisale kahle.